Sanibonani, sanibonani. Ngiyashisa kudinga ukuthi ngibuze impilo. Yey nginenkinga lapha ke ningilamleli. Hey, khona abantu besifazane, so called women. Hey, aba desperate. Desperate lezinto. Yey intombazane useklabhini ushama brows on flick, you've contoured your face, iqhomo ziyamenyetela uthe ma eyeshades unjeya. Njengoba nginjena nje. Yey ikufenza intombazane. Ilengisa ulimi utakwethu licishe ukhusha phansi. Yey alicishe iso usisi azaxwayiza omabili takwethu ngazi umbuzo ukuthi sisi ngikunike ihygiene yini ngathi amehla abhlungu noma kwenzakalani. Yey ikufuna phansi intombazane. Leso sikhathi ngiyasho ngenhliziyo ukuthi girl ukuba uyazi ngifuna lento oyifunayo, ngithanda lento oyithandayo nawe. Yabona kumanje nje ngihamba ibanga elide nje. Ngiyofuna yona lento engikayilanda. Njengawo lamantombazane. Yey ake nisiyeke bakithi. Sigay man. And sipizi mantombazane. Yey. Ntombazane akuhambe nje uyoyithezela iy'nkunzi zakho le ubuye uzoyibasa la. Ngoba yita kwethu. Hayi khona amantombazane axakekile la ngaphandle webakithi nangiyazi lento. Yey ixakeke intombazane. Yey. Hayi mina ngiyazi lento. Mantombazane thatha usamende ukhume uwehlise ngamanzi afudumele uzoqina takwethu. Kodwa ngeke ungithole intombazane. Ngeke ungithole. Sala